alana embonini yamatekisi na umbuzo umile. Ngifuna ukuchaza ukuthi uma nibona iTruck zenzeka zamatekisi I'm involved kulezo truck lezo zizobe zingenamsindo zingenalutho kodwa nje into ezobenzeka. Owaziwa ngosomatekisi uGodolo owazakhela udumo ngokushiya ematekisini ajoyine iqembu le-MK wachazisa ngokusobala wakuveza ukuthi inhloso yakhe edala ukuthi ajoyine i-MK ngoba-ke ubona ngathi ikusasa lokulwela abantu abamnyama nosomatekisi laphana-ke kwi-MK likhona. Ngiyakubingelela kuphi nekuphi lapho ngekhona lombukiso njengamanje ukubingelela Yama wacebisa uGuluva wazi indaba zakhe nezeni kodwa uyazazi. Zenza sure ukuthi-ke ngabe usuku lakho lokuqala ulawo press subscribe button wenze sure futhi ukuthi uyalike ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube uwena oqala uthole notification. Uyilinde ividiyo ziphele ebese uyakhomenta usuzwe konke ebekuyikhona bekukhulunywa. Kodwa wazakhela udumo ngokushiya ematekisini aqhubeke neqembu le-MK njengoba-ke kwase kufanele ukuthi akhethe ngalezi akhathi ubeke esekuveza okusobala ukuthi Duma njengoba-ke ungaphansi kwa-Department of Transport sicela ama-permit. Uveze okuningi ukuthi bahlukumezeka kangakanani mangabe kufanele bethole ama-permit kodwa-ke ube secacisa ngokusobala ukuthi okulandelayo o-driver bazo-strike njengoba-ke benokuhlaselwa oshanela kuthathwa iy'moto ziyophoundwa ebese futhi amanye ama-owner abe-blacklisted ngoba-ke awazi ukuthi kuthathwe into yakho uyikhokhele bese-ke wena u-expect ukuthi noma be-expect ukuthi kuzofanele uqhubeke uyikhokhele kodwa-ke ngokuqhubeka itekisi ingabi nayo i-permit. Lokho kuyenza ukuthi igcine iba nenkinga mangabe kuhlanganwa namaphoyisa. Uveze nokuthi bayohlala u-3 years o-driver nereceipt belindeke ukuthi bethole i-permit kodwa-ke amaphoyisa awayithathi yonke leyo nto awusala esekubopha noma ngathiwa i-receipt ayayibona. Ngaphandle komusho isikhathi sakho mntwana sekhaya nangigodole bedla noma-ke eveza ulaka lakhe ngale ndaba. Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodolo umfana kanti udaba-ke niyalwazi. Ngithi ake ngibingelele u-MEC waka transport kwaZulu Natal ubaba uSiboniso Duma Mthombeni. Cha ngikubingelela nje weMthombeni ngoba angikakuzwa ukhuluma nakakodwa ngendaba yepermit nangendaba yokuthi njengoba kuza ama-holiday kaDisemba uhleleni olumayelana nemboni yamatekisi. Ungema noMadlamini bami ngomumo ukuzokwenza sure ukuthi bayibulala imboni yamatekisi ukuzokwenza sure ukuthi bayayipounda imoto kanye noshanela lo wonke ogcwele laphana opounda izimoto. Akukho sakuphawulile Mthombeni ngalokho. Engifuna ukukuphawula ke Mthombeni ukuthi njengoba ungibona ngihlezi la ngihlela isiteleke esikhulu semboni yamatekisi ukuthi kutelekwe ngoba ama-owner amaningi a-blacklisted ngendaba yama-permit and ama-owner amaningi anawo ama-receipt ama-permit kodwa kuphela 3 years 4 years abanawo ama-permit namanje ukuthi abuye iy'moto oboshwa noma zinalawo ma-receipt ukuthi imoto isalinde i-permit. Kanti kwenzekalani embonini yamatekisi na umbuzo umile. Ngifuna ukuchaza ukuthi uma nibona iTruck zenzeka zamatekisi I'm involved kulezo truck lezo zizobe zingenamsindo zingenalutho kodwa nje into ezobenzeka kuzoma nje yonke into ngoba ngiyabona ukuthi kunento ehambayo kunento eqhutshwayo ngemboni yamatekisi ukuthi ibulawa. Ungibona ngikhuluma kangaka nje mina la ku-MK emkhontweni ngangena ngoba ngifuna ukukhululeka imboni yamatekisi iyona nto eyangingenisa embonini yamatekisi njengoba usungibona ngikhuluma all over ngangeniswa yimboni yamatekisi. Lokho-ke akumele ngikukhohlwe futhi soze ngakukhohlwa nangelilodwa ilanga. Ama-permit indlela enenza ngakhona angazi ukuthi ayimalini le engakwazi ukubhadaleka. Nizama ukuthi niyawakhipha amanye ama-permit. For instance nje uyabona eMsinga ngizwile bengikhona nje ensukwini kuthiwa bathola ama-permit asuka eThugela Ferry agcine eDandi. Iyini leyo nto leyo imayelana nani? Mthombeni ngifuna ukukuchazela bhuti omdala ukuthi angifuni kube ngathi ngiphazamisa umnyango wakho waka transport angiuphazamisi kodwa iba neqiniso ulandela izinto ngendlela eyiyo. No Premier kwaZulu Natal uke wakhuluma wathi uhlela umhlangano nama-owner kuze kube manje akakaze
ngiyabona ukuthi sizokwenzeka dom bathule nje basibuka na uNovember useduzana uDisemba usula eminyango imoto zizobe poundwa all over onke ama-ona angakaxhumani nami kulesiteleke esihlelayo ngicela axhumane nami ngoba sesikhathele manje we are sick and tired ukuthi kubulawa imboni yamatekisi ngalendlela. Uma kuukuthi kinayikho itekisi ubhuti wakhe akanatekisi uma wakhe akanatekisi awunatekisi ngeke uze uyiunderstand lento engikhuluma ngayo ene ngeke uze uyizwe le pain engizwayo mina. Anginatekisi mina kodwa ekhaya inqwaba abafowethu banenqwaba yamatekisi ziphawundwa mhla namalanga uyabuza ubuhlungu mase imoto seyiphawundiwe abakwazi nokuyikhipha kuphawundwa imoto ezintsha from kwethothi imoto ayiphumi nepermit kodwa iboshwe uyitsha kanti le permit imayilana nani lefihlwe kangaka. Sekwenele Duma sekwenele njengamanje ngiyasihlela impela istrike ngiyasipheka enesizophumelela. Ama-ona amaningi awanawo ama-permit ama-ona amancane anama-permit maningi ama-ona angenawo ama-permit kunama-ona anama-permit. Ungema lapho uzobe emile khona eNewcastle eqeda imoto all over ugijima all over niyambuka uyaganga uphawunda imoto uMadlamini le kompangeni uyazenzela uphawunda imoto le bright niyambuka. Sesikhathele manje ngifuna nazi ukuthi sonke istrike esobe simayela nemboni yamatekisi ngiphakathi ngizobe ngikhona futhi. Uma kumele ukuthi mhlambe kuthi ugodola ufile ufelele into yamatekisi uright ke lapho mina ngeke ngize ngifele emanyaleni kuthiwa bengintshontsha bengenzani no angeke nikubone lokho. Ngithi kini sicela kube nemeeting ungakapheli uOctober ukuze mhlambe lento izoshesha ukulunga ngoba njengamanje ngiyabona ukuthi sizitshiwe